Sekubingelela mbukeli kwenseso TV1 nawe emlandeli nje weinhlalo zonke ze-TV hamba phambili inseso TV1. Mlandeli wohlelo siyathokoza emakhosini namhlanje siphumile sisendaweni yasedrobheni eThekwini la sikhona simenyiwe sibiziwe kuthiwa ke asobona nasi isimanga nangu udokotela osicelile ukuthi sifike la sizohlana ephansi sithi ukuxoxa osesithembisa izimanga nezinto ke esingakaze sizibone kule TV hamba phambili inseso TV1. Dokotela ngizokunikeza ithuba ubingelela ababukeli benseso TV1. Salibonana ababukeli nabalandeli umkhulu lo Shikhwewo. Yebo. Yebo. Mkhulu mangase umuntu ebuze njengoba sithe sedrobheni isigodlo sakho sikuphi nendawo baba? Mina ngitholakala la eThekwini. eThekwini. Yebo. Durban Central la otholakala khona. Uma ufika la opposite eWest Street. Yebo. Kuyona indawo ilula ukungithola ngayo. Kuyona indawo engisebenzela kuyo leyo. Yebo baba. Yebo. Mkhulu sinikeziwe ithuba noma usicelile ukuthi sifike namhlanje sizokhuluma nawe. Mangingabuza nje noma kumbukeli mengabuza ukuthi ke umkhulu ngokudabuka udabukapi uvela kuphi la ehlala khona ngokuzalwa. Mina ekhaya ngisoka eZambia. eZambia. Yebo. Ikhona lelo ekhaya la. Mkhulu mawuthi usuka eZambia ngiyabona la esigodlweni kugcwele ke imali phansi kugcwele igubhu kugcwele izinto nje ezahlukahlukene ke esike singayiboni kwezinye igodlo zawonye odokotela. Mangingabuza uyawusebenzisa umuthi wala emzansi noma yonke into oyiphathayo eyale ekhaya la odabuka khona? Konke lokho kula khona lokho ngasoka ngakho ekhaya. Yeah. Kumelana nokuthi kukhona izinye izinto zokuba zingakwazi ukutholakala la. But not konke lokho utholakala la. Lokho kuningi ngasoka nako emakhaya ngizoyenzela khona la umsebenzi wami. Mkhulu. Yeah. Mkhulu umuntu wemengabuza ukuthi la endumbeni esigodlweni sikamkhulu yini nani akwazi uyifica noma yini ekwazi ukwenziwa udokotela? Mina la ngiyayenza yonke into. Yeah. If walahlekela umuntu obawuthandana naye noma kwadlula u5 years kodwa ngaphakathi kwenhliziyo usamthanda lo muntu ufuna abuyele kuwena. Ngiyakwazi ukulungisa lelo ndaba. Umuntu wakho uyabuyela emuva ko22 hours. 22 hours umuntu uyabuya. Umuntu uyabuya buyele kuwena. Into elahlekile la ekhaya nje wakubuyisa umuntu nje iyabuya kodwa into elahlekile. Umuntu makuthi khona watshontshe umuntu wathatha imoto yakho. Yebo. Wazama uhamba emaphoyiseni imoto awukwazi uyabuyela kuwena. Ngiyakwazi ukulungisa le ndaba. Umuntu wayithatha imoto ayibuyise straight kuwena le ndawo utholakala kuyo. Then ke umuntu masebuyisile imoto ilapho mina nawe sizokwazi ukuxoxisana ngaleso sikhathi. Imake mkhulu umuntu mawuzomlandela into uyakhokha iqede noma khona indlela elenza ngayo ukuthi mayisibuyile impahla. Into yakho umuntu mawulahlekele into yakho. Yebo. Kulo muntu siyaxoxisana into yakhe maseyibuyile. Yebo ngoba lo muntu ulahlekele akusiyona into yokuba ngikwazi ukumcharge imali ingakabuye into yakhe. Ingakabuye into yakhe. yakhe. Ukuthi ngiyamfanisha. Yeah, Hlukene yeah. nalezo zinye izinto. Nale ndaba le. Yebo. Masikwazi mkhulu ukulanda izinto esihambile kusho ukuthi siyakwazi futhi ukuyiqinisa. Umuntu la ekhaya uyakwazi ukumqinisa sengadubuleki engagwazeki. Siyesibona ama video nje amaningi kakhulu kwenzeka lokho. Uyakwazi uqinisa umuntu baba? Lokho ngiyakwazi ukukulungisa. Yeah. Bathi ke umuntu okumele alandele imithetho yayo. Yeah. Because lento le imigomo yokuba umuntu angakwazi ukuthi uhlolwa bangakwazi ukumgwaza khona imigomo umuntu ngingakwazi ukumlungisela izinto zakhe namhlanje. Ngimtshela hamba uyenza ukuthi ulandele ukuthi angakwazi ukulandela lokho mahlangana nenkinga angabuyele kumina because lokho kuzivikelela kukhona izinto kumele angazidle anti kukhona isikhathi kufanele ageze ngazo alandele konke lokho. Anti kuyalula lo muntu akekho umuntu angakwazi ukumthinta noma angazama ukuthini noma kumshisa ngeke akwazi ukushiseka. Yebo. Mkhulu impahla uyakwazi ukuyiqinisa njengemoto ukuthi imoto yami ingavinjwa amaphoyisa ingaboshwa noma ingantshontsheki? Yebo lokho kuyakwazi ukuyenzeka but kuyimelana nemkhulunyo yakho yokuba mafika amaphoyisa uzokwazi ukubachazela ngokuthi khona into uyakwazi ukuyifaka emlonyweni. Yebo. Mawukhuluma nabo konke uzokwazi ukukusho ngalesi sikhathi. Bayakwazi uku-understand andi yakho kokunye okangakwazi ukutshela ngako ngaphandle kokudedela ngokuthi uhambe. Kunjalo. Mkhulu umuntu othi sengiboshiweke mina noma nginecala engilihambayo la ekhaya uyakwazi ukuthi kube khona insebenzo yenzayo ukuthi umndeni mawufika uzocela ukukhishelwa umuntu ukuthi aphume ejele? Yebo. Kukhona kunginikeza amagama akhe nesikade umuntu wakwazi wamenzisa ukuthi ayongena ejele. Kuba khona indlela ezithula lapho.
yokuba laphayana kulahleke amafayilo then ukuba khona inye indlela yokuba simnikeze izinto azokwazi ukusebenzisa abantu bakubo. Enike lawa amagama ngizokwazi ukuwasebenzisa ngako kulula ukuthi icala balivale laphayana noma umuntu wamenzela izinto serongo yena azisukele endlini ahambe kuyovala leli cala. Yebo. Cha mkhulu kuningi esiyesa kuxoxa njengoba siqala nje ukuthi sivele noma sikhulume nawe. Esiyekuveze namhlanje konke ngoba kahle kuningi mkhulu. Sizongena kulokujulile siyabona kugcwele imali phansi, siyayibona izigubhu. Sizongena ekutheni konke lokhu onakho la phansi kusebenza kanjani nanokuthi yini osazosivezela yona maqhubeka isikhathi ngoba ngeke sikuveze konke la namhlanje ngoba sisazokuveza ukuthi ubani lo phambi kwethu. Mangabuza mkhulu izithwalo la ekhaya ezikhona iziphi naziphi? Isithwalo la sikhona. Manje indlela yokuthwala ungakhohlwa ukuthi ukuthwala komuntu akufani yebo. Uyakwazi ukumuthwalisa umuntu uyimfundisi unelibandla elincane. Leli sonto alicwali. Khona indlela ngiyakwazi ukusebenzisa ngayo. Ayisabise le ndlela. Ngiyamtshela umuntu azame ingulube. Then khona indlela siyakwazi ukusebenzisa ngakho. Iprocess ethizo yenza naye. Yebo, le process leyo iyona iyenzisa ukuthi naye akwazi ukuphumelela. But nayo ke indlela yokuzama ngokuba laba abafundisi obabona bana imoto bana imali. Ibonke laba abasebenzisana nathi ngokuthi bafike ngale ndlela baphumelele ngayo. Isithwalo leso sabefundisi. Isithwalo leso sabafundisi. Umuntu othi ke mina ngifuna imali uthwala kanjani la ekhaya iziphi izithwalo nazo zemali? Kumuntu ufuna ukuthwala ngemali kukhona indlela zingafani. Kuba khona indlela yamakuntani, kuba khona indlela yenyoka, kuba khona indlela yokuba mina ngifuna ungenzele imali ingabe nayo nebungozi. Imali oyenza wena esigodlweni. Yebo, umuntu afike ofisini lami la ngisebenzela khona. Noma mina ngihambe lapha ahlala khona. Yebo. Kunjalo baba. Ngiyathanda ukuthi singene kule imali ngoba iyona futhi abantu abayigijimela kakhulu asebeyibone kakhulu yenzeka. Angeke ngene ekutheni iziphi indlela owenza ngazi imali la ngoba asibokuyivezi futhi sisazoyiveza ekhambeni kwesikhathi. Kodwa ngizobuza nje lokho ukuthi imali yakho mkhulu mase uyenzile. Iyaphenduka yini bamaphepha noma iyanyamalala noma kwenzakalani ngayo after isikhathi. Mase uyenzile imali la ekhaya. Yipi process oyenzayo kodwa nayo ingene ebhenki wenza kanjani mase uyenza imali la. Yize singawungeni kuyona but ngiyafisa ukuthi umuntu elindele ukuthi khona into esazokhuluma ngayo eyimali. Indaba yemali ukuthi umuntu akwazi ukuyithola imali kwemelana nenhliziyo yakhe ngokuthi iphi indlela azimisele ngayo. Leli cala alibona ngalo ukuthi nayi indlela engifuna ngayo ukuthi imali itholakala ngakimi. Kuyona indlela engisebenzisa ngayo. Ungaba imali ingene endlini, ungaba imali ingene ebank. But ibank kumele silisebenzise ngilona libank lijwayele kungena imali. Lokho kucacile komuntu angajwayele account yakhe ukuyisebenzisa kungena imali. Leyo account ngeke sikwazi ukuyisebenzisa. Lo muntu imali ingangena endlini kuphela kuyona indawo kuyadeserve ngakho ukuthi kutholakala imali. Konke lokho kuyimelana ukuthi umuntu sizokwazi ukuxoxisana kanjani. Senibonisana. Yebo. Then ngimtshela alandele konke kufuneka ngakho. Akhanyise ngikwazi ukumlungisela izinto zakhe ngendlela ifanele. Efanele ngale ndlela ayifuna yena ukuthi ufuna imali ehamba cash noma ufuna imali eyongena ebank. Kunjalo baba. Mkhulu ubungozi balemsebenzo ibuphi noma imali nje leyo yenza wena directly ayikho into ezolandela umuntu iyafika ekhaya futhi akukwenzeki lutho. Ubuphi ubungozi uma uthi abukho noma ukhona ibuphi azobhekana nawo umuntu wenzele imali? Imali yokusebenzisana nami kuyenza imithandazo kusebenzisa izinto zami umuntu uma efikile ofisini lami ayinabongozi. Kwake umuntu ukukhanyisa ngisebenzisa izinto zakhe izinto zami phambi kwakhe. Ngimuyenzele izinto zifanele anginikeze kwami akuduka phindele ekhaya. Into inabungozi ngaphakathi into yokusebenzisa amakuntane nokusebenzisa inyoka. Ngoba lokho khona izinto kumele uziyenze ngoba imali yakhona iba uyakwazi ukufika kuwena ifika kuwena ngqo yakho. So lokho ke kukhona izinto kumele uziyenze unyaka nonyaka. Kunjalo ngokuthi le mali ingakwazi ukuphela. Kodwa kule ndlela yokuba imali ingene same day ngimuyenzele phambi kwakhe lento le iyenzeka kakwani empilweni azozophinda uyenze wena lithuba uzokwazi ukuyenza ngayo le mali uma uyitholile uzokwazi ukuthi mawufika ekhaya uyisebenzise ngendlela ifanele noma uvule business ngoba lokho ngeke uzophinda kumina uzocela futhi lusizo lwenimalana nemali. Kunjalo. So mkhulu sibala imali amagundane sabala imali engene ekhadini angeke singene ekutheni
iziphi izinto esawuzikhombisa zona ekwazi ukwenza imali la esigodlweni. Mina sengiyibonile futhi ngiyazibona njengamanje ukuthi la kule video asikhulumi ngakho. Yebo. Asingeneni imkhulu kwisigubhu somuntu othi mina ngifuna ukwenza imali. Igubhu ekhona la ekhaya iziphi zisebenza kanjani? Khona isigubhu uyabona lo. Uyabona lo. Yebo. Igama lakhe ngoAbina lo. Yebo. Lo kukhona abantu bafuna ukuphila ngabo ngamakwala. Bathi bacela unginikese isigubhu ngizokwazi ukuthi singiphilise, ngikwazi ukuthenga izinto zokuqoka nezinye izinto. Lo uyakwazi ukukulethela izinto, but ke ngeke ukwazi ukuphumelela njengabanye abantu. Ngoba imali ayiletha lo akusiyona imali yokubonga kwazi ukuba izinto zakho sehambe ngaphambili njengabanye abantu. Futhi isigubhu sokuqala leso naso level yokuqala le. Yebo. Yebo. Ngoba lo una ilimit yokwenza ngayo imali. Ungamthatha lo umfake esikwameni, uhambe edrobheni. Uzobuya ukuphathele imali kodwa ayidlule ku15,000 a day. Mohamba nje naso usifaka kuwena. Yebo, yebo. Then ukuba khona lo uyakwazi ukuthi umthume kuzindawo zingafanekanga ngokuthi umthume khona. But lo ngiyambelekisa lo. Awumnikeza umuntu uzibesaphi. Awumnikeza umuntu lo. Yebo. Uyahamba yenza umsebenzi wakhe abuye. Labo ke mesebuyile wena uzoyibala imali ikhona kuwena ngaleso sikhathi. Unginikeze kwami, umbuyisele kumina lo. La kukhona umuthi ukuthi ungakwazi ukumsebenzisa ukugeza ngawo. Mawugezile lo muthi mawusebenza mawufuna ukuthi isikhundla sakho senyuke emsebenzini. Yebo. Uyasebenzisa lo. Bathi konke lokho kuyimelana ukuthi ngizokwazi ukuxoxela ngaleso sikhathi sidipende ngokuthi uyisebenzisa kanjani. Yebo, yebo. Kunjalo. Ngeke ngikwazi ukuxoxa lokho one by one. Kuningi. Lo nguyena lo engimthembile. Ngiyakwazi ukusebenzisa izinto zonke bengikhuluma ngazo zemelana nokuthi umuntu mawulahlekele imoto. Yebo. Umuntu makuthi khona umuntu uhamba ngemumva kwakho uyagula ungasazi ukuthi kwenzakalani. Leso sifo engibhekene naso ngiyahamba eclinic ngiyahamba kwamadokotela akukho kuphila engikubona ngakho. Uyakwazi ukungisiza lo ngokuthi sibone ukuthi iphi inkinga. Sikwazi ukujikisa lokho ifi kusuka komuntu kujikele komnikazi wayo. Mkhulu. Kunjalo ke mfana. So isona sigubhu kwelesi ke osithembile la esigodlweni. Lesi ngisithembile kakhulu ukudlula konke ngoba lo nguyena umdala kuyonke le uyibona ngayo la. Kunjalo. Mkhulu singokufika nje esiphethweni sevideo yethu ngoba ngike ngasho ukuthi la namhlanje azile ukuzoveza yonke into esesigodlweni. Yebo. Kodwa sizokhuluma nje ngawo uqobo lakho nokuthi yiziphi into ozanazo la. Kunjalo. Mangase ngibuze nje lo mbuzo okugcina ukuze sikwazi ukuthi siveze isimanga lesi ozosiveza la kule video ezolandela ngoba kukhona okunye usazokuveza okuthize kodwa ezingeke sikuveze kule video manje siyenza introduction ukuthi kahle kahle la esigodlweni kukhonani nani. Yebo kunjalo. Andikuningi vele ukubona ngakho la. Yebo, Umuntu azokwazi ukuzibuza ukuthi indaba umkhulu angakwazi ukuzivezela okunye. Ngeke ngikwazi ukuveza konke kuphelele ngendlela enijwayele ukubona ngayo kwabanye abantu. Mina ngiyathanda umuntu ngimvezele izinto masefikile kumina. Akhululeke akwazi ukubona imisebenzi wami phambi kwakhe. Nonke izindaba zonke ngikwazi ukuziveza la ekamereni. Yebo. Kufanele ngokuthi lokho kunye ngikuvezele mase ufikile. Ngikujabulisa uthole lento oyifunayo. Oyizele. Then ke lapho sikwazi ukuxoxisana okunye makusokudinga empilweni. Mkhulu umuntu othi ufuna izinto ayibonayo la esigodlweni ukuthinta kanjani? Umuntu kumele angithinte inamba zami zizobhalwa la eskilini. Athathe lezo zinamba angakwazi ukungithinta noma ngasikhathi. Iyafoneleka, iya WhatsApp noma kwenza kubili. Iyafoneleka ya WhatsApp. Mkhulu abantu bayakhala bathi badlelwa imali ngabantu abascam odokotela. Umuntu uvumelekile ukuthi akuvideo call abone ukuthi wena ngqo before eqale nikhuluma indaba ukuthi inensebenza ayifuna kuwena. Yebo, umuntu kumele angifonele abe nenhlobo. Angifonele video call. Yes. Akwazi ukubona ukuthi yimi lo wakhulumisana naye. Unkulu Shikweyo. Yebo. Then ke lapho sikwazi ukuxoxisana. Anti kwabanye bangathandi ngokuthi umsebenzi sikwazi ukwenza emoyeni. Kubalekile kakhulu. Anti ngiyakujabulela anti umsebenzi okubalula ukuthi bakwazi ukudibana nami. Yebo. Base kumina ngikwazi ukusebenzisana naye phambi kwakhe. Ngimenzele izinto ezifanele engithembisa ngazo la. Lokho kukhona indlela esizokwazi ukusebenzisana kube nolithemba ngaphakathi ngoba ilithemba lona liyenzeka izinto zingakwazi ukuyenziwa. Sikwazi ukuyenzeka ngaphansi babuka ukuthi umuntu ufanele lithemba kule yonto.
mkhulu. kunjalo. Umuntu ke ngiyazi ukuthi sekusa ukuthi siyibeke ukuthi umkhulu maye kwenzeka ekuthumelela impahla ngithi zikhona izinto la esigodlweni okwazi ukuyibhosa ayibhosela umuntu. Umuntu mekuthumela impahla mkhulu ukufonele wabona ukuthi wena wenza njani wenza noma futhi ngingangeni kakhulu kule yokuthi niyezoyixoxa efonini vele nini ukuthi kuze nikwazi ukwenza i-transaction yenu nempahla ukuthi ifike kuyena nizokuxoxa efonini lokho. Yebo. Mkhulu mangathi mina ngikunikeza ithuba manje lokuthi uvalelise ababukeli benseso ye-TV1 noma uveza amazwi okugcina before siyivale ivideo ungathini kumbukeli baba? Into engingakwazi ukuyisho ngokuthi kumuntu ozimisele ukufuna ukutshintsha impilo. Yebo. Kumuntu ozimisele ngokuthi ngihlupheka ngisebenzile isikhathi side akukho konke ngikubona ngikutshintsha ngakho empilweni. Yes. Umunye uthi ngangiyibone imali yami ngokuthi ishona kuphi na ibhizinesi ngiyayenza kodwa imali iyavela but ayisebenze ngelihlobo bengithanda ngalo. Angithinte lo muntu. Angalahle ithemba lo muntu. Ingakho ngithi mina ngiyakwazi ukuhamba kwalomuntu noma kuphi ahlala khona. But lokho kuzomelana mina nawe ngokuthi siqoqe. Lento ngingakwazi ukusuka la ngisebenzela khona ngoba abanye basebenza kanzima kunzima kuhamba. Mina ngiyakwazi ukusuka la ngize kuye. Noma yena asuke aze kumina ngikwazi ukumyenzela izinto zakhe. Alandele inkhulunyo izoba khona ngaphakathi. Yes. Khona lokho ngiyakwazi ukuyenza kunoma bani. Mbukeli wenseso ye-TV1 uyizwele udokotela eyona endlebe uzwile iningizimu Afrika ilalele. Khulu uyakwazi ukwenza imali, uyakwazi ukuyilanda amagundane. Bakhona otikolosha emkhulu ekhaya? Yebo. Notikolosha futhi uyabathola. Bakhona even manje ngingakwazi ukukutshela ukuthi komuntu azokwazi ukuthatha inamba yami ngokuwadinga ngokuthi ngiyawadinga ngokuthi ngize kuzowalanda noma kunini angakwazi ukungitshela kanjalo. Konke angifuna ukukuveza la kwivideo. Yebo. Mbukeli njengoba ngishilo kuningi kakhulu asikwazi ukuveza konke. Ubonile isigodlo, ubonile ukuthi cha indoda esebenzayo futhi indoda ke esebenza amakhambi angaphandle anamandla futhi ke angikhombise wona amanye awo esazowaveza kuma video alandelayo. So uma ufuna umthinta udokotela ibhaliwe inombolo efonini la escreenini uyamthinta uyamWhatsApp wenze show ukhuluma naye negotiate nibonisana ukuthi nenza njani. Uzokutshela yonke imigomo nembandela uma ukuthi uthatha into esindayo. Uzokutshela futhi uma ukuthi konke ofuna ukufakela yona ukuthi enza lokhu nalokhu. Kodwa ke mkhulu ngoba sisazokhuluma abaningi amavideo sazowenza ziningi imango saziveza. Umbukeli olandelayo noma ke umbukeli wenseso ye-TV1 kwivideo elandelayo siza nesimanga kakhulu. Ulindele nje ukuthi umkhulu uzobuya futhi uzobuya ngamandla esezoveza ke manje into ke bukhoma eyenza futhi ekhombisa ukuthi unamandla angakanani. Mkhulu siyabonga ithuba sinseso ye-TV1 ukuthi usibize sizohlala nawe baba. Kulungile ukubonga mina. Amen mkhulu. Amen.